uNoni lo uNonishange, uMashange, ingane ezalwa uMagwala. Ngicela ningifollowisha kwi-Instagram being Noni. Ngicela nifollow i-page lami nililakhe, ngiyanicela zithandwa zami. Indaba with Noni. Ngicela ningifollowishe futhi nililakhe ni-subscribe and like izinto zami kwi-YouTube channel Nonishange. So today ngizokhuluma ngami ukuthi ngiwubani, nguNonhlanhla kaShange ozalwe uMagwala. Kodwa ngithe ngizalwa mina bengingazazi ukuthi ngubani, kodwa akasikho lapho today. Ngicela ukukhuluma ngendaba yami mhla ngireshwa ukuthi kwenzakalani. Okokuqala, so ngangilele ngoba ugogo wami wayesehambile ukuyothwasa. Emzini kagogo wami kwasala omunye usikiza kagogo wayeshonelwe umyeni wakhe, so wayewumfelokazi. Wase walokhunja ugogo wamthatha athi azohlala nabantwana bakhe. So uma ezohlala lo gogo, umntana wakhe onomunye umntwana womfana umyeni wakhe weza naye ugogo engasekho, so wahlala ekhaya kwaba nomalume. So kwathi ngelinye ubusuku nje umalume wamemeza, kade efika nje egrosile, like not egross, like you know plastic to maybe prepare nezinkwa angazi ngithini. So walokhunja-ke anginawo njalo amazinyo ayiyelo, yabo ibonda lu-white namazinyo ama-white, so yeah, kodwa mabi-ke guys. So asikho lapho-ke today sobe ngixoxela ngamazinyo ami ukuthi what happened. So-ke ugogo-ke umalume wamemeza sekusebusuku, wamemeza like iy'ngane zonke sey'lele nami sengilele, but mina since I was a light sleeper ngisemncane, since ngisamncane ngiyamuzwa kodwa ngaziba ngoba ubejwayele ukungibuka afane nje I didn't trust him anyway. So athi ugogo vuka, uyakubiza nje umalume wakhe angivuse ngihambe-ke. Ugogo lo ehlala naye, owami ugogo usekwethwaseni. So mangifika umuntu, niyazazi ukuthi abogogo omama bazositshela ukuthi ungavumi umuntu akuthinte la, uyabona nje lezo zinto eniy'tshelwa abazali. So mina ugogo wami wayengitshelile ukuthi ungavumi umuntu akuthinte la, ungavumi umuntu uma ethi ekuthinte bese ethinta ibhuluke lakhe. So ngangi-aware of that. So avele enze same thing lezi zinto engiy'tshelwa ugogo. Ngethuke mina ngime ngasemnyango ngoba vele umnyango uvuliwe. Ugogo wami kuvele kubuyele amazwi kagogo wami engqondweni yami. Ebese mina ngiyahlehlethi ngicela uzongithatha, umile like ispace nje esingeside between us. Mina sengihlehlile ngoba sengime unyawo olunye selungaphandle, like seluse-frame-ini lomnyango. Then olunye nomzimba ngisengaphakathi nje ngibheke kuye. Athi, hawu ngithathela nawu umetshiso phansi, umetshiso uphambili lapha emsamo. Ngithi mina hhayi, okay, ngithi ngisasuka avele naye enyakaza. Uma enyakaza ngivele ngibaleke ngiphume ngomnyango. Kodwa uma ngithi ngiyaphuma avale isicapha, iy'nyawo zami y'sale ngaphakathi cause ngawa. Ngafosela ukuthi ngiwele ngaphandle, unyawo lwami nje lolo olunye, lolo olugulayo ngoba ngangisenalolo oluphilayo ngoba ngangikhubazekile vele, lwashayeka. So ubhuti lona-ke wangibamba-ke, kwaba njalo-ke egayizini. Into eyangiphatha kabi-ke ukuthi mase ngibuya ngiza kugogo endlini, ugogo wathi ngay'thula ngangena nje inhliziyo yami ithi gugugu gugugu. Ngangena endlini ugogo wathi yena wangasho lutho, ngangena endlini ngalala emva kwakhe vele ngangilala phansi, sasilala phansi vele sonke sihluphekela. Ngalala emva kwakhe, I think ubekayizwa inhliziyo yami ithi gugu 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 gugu. Wangilokhunja ugogo, kwathi ngesikade wathi Nozipho, Nonhlanhla,
uNhlanhla ngathi yebo, wathi ungayikhulumi lento ekade yenzeka because kuzochitheka igazi. Yabo, leyo nto nje iyodwa yangenza angazi mina, I think ngaba ingane enengqondo nganga-understand-a ngokufa. Nga-understand kusho ukuthi ugogo uma engezwa uzobulala abantu naye, nabo befuna ukubulala ugogo wami, kwase yimi angikho safe if ungayenza leyo nto vele ngasho. Ngavele ngangingasho futhi kwaba right. Kwaqhubeka kwaphilwa normal. So kwase kuba kuningi-ke nengane yasiswa khona nayo ingibamba phakathi kukhona abantu beyilalele nje. Hheyi, yabona nje izinto zahlangana kimi. I think ngaba umntwana nje onjalo o-abhuyuzekayo ngakujwayela. But into engifuna ukuyisho ile yokuthi emakhaya ave zizohlukunyezwa iy'ngane womalume and kuzothiwani ayithule. And sengikubone kaningi kwenzeka-ke noma sekungenzeka kimi kwamanye ama-families. Uthole ukuthi umngani wami umuntu engimaziyo adlwengule ngokuthi isihlobo ithule nje indaba ingashiwo lutho. So ake siyiyekeni. Isifundo sami kule nto lena ingibukisile ukuthi even namanje because mhlampe ngay'tshela ukuthi mina kwakukudala kwakungajwayelekile. And sometimes uyi-feel-a engazi ukuthi uwena owenze ukuthi udlwengulwe, mhlampe indlela o-behave-e ngayo. But still akuniki umuntu i-right ukuthi akudlwengule, akuniki muntu. And akukuniki ukuthi uma wakho athi thula ngaleyo ndaba, or ubaba wakho athi hhayi umndeni, or ugogo wakho athi usuxabanisa umalume nosisi wakhe. So uyay'bona izinto ezenzekayo. Sometimes wena uyi-caught ey'ndabeni ze-family ukuthi wena uyahlukumezeka through ukuthi i-family ibukeka i-right, i-happy while wena you not happy. Sometimes ufisa ukuy'bulala. Mina I have like I wanted to kill myself like several times. But-ke bengihluleka sometimes even ugogo wami ngize ngimcele ukuthi ngicela angilande and ubezama uku-respond-a. But-ke nabantu ebengihlala nabo I think bangisiza kuleso sikhathi ngisakwi-hatreds enkulu after ngi-escape-ile. Lapho engangihlala khona ngidlwengulwa khona, kwenzeka yonke into, ngayohlala komunye umuzi. Lapho-ke ngavele ngashatha down. I think ingqondo ngathi ngiyahlanya nje cause ngangihlupheka. But yangiphatha kabi lento ngoba uma ukhula iyabuya, ibuye ukuthi wena wadlwengulwa, wena awukho right, udinga ukukhuluma. So nami ngithi ngikhulume and sisazowakhuluma lama-topic ngelinye ilanga. Ngifisa ukuthi senze i-live sikhulume ngalezi zinto. Ngokulandelayo ngizokhuluma ngokuthi how nga-understand-a kanjani ukuthi ngaba infected nge-H_I_V. I'm H_I_V positive but sizoxoxa ngelinye ilanga. Bye bye, ngiyanithanda. Yimi uNhlanhla uNonigwala Shange. Ngicela ni-subscribe ku-YouTube channel yami. Ngicela ni-follow-e this page and like it. Everything engiyenzayo, please guys, ngiyanithanda. Please follow me on Instagram. Please guys, please, love you. Please follow my page Indaba with Noni. Follow me on my Facebook page.